siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba simbonanga omunye onjengawe, simbonanga ofana nawe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lord, we give you all the praise, we give you all the honor in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord. Kibomusa owensileyo eketsema kibomuthando owensileyo eketsema kibomusa owensileyo
the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most. You are the Most High. You are the Most High God. Yes, you are. You are the Most High. You are the Most High. You are the Most High. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. My God. Hallelujah. Just this one praise. Hallelujah. Mighty God. My Jesus. Utega itafula phambi kwabuso zami dihle dihle obaba ngiyabonga. Tega itafula phambi kwezitha zami dihle ongihle mina obaba ngiyabonga.
lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngibingelele nobaba ubaba umfundisi Umbatha, ngibingelele nomama umama umfundisi Umbatha. Ngibingelela nabazalwane bonke baseFaith Temple of Fire Center. Ngibingelele nezibukeli ezihlele emakhaya nasendaweni ezihlukene. Namhlanje ngizohaya inkondlo ekhuluma ngabantu besifazane. Omi phambi kwenu ngumbalenhle Shabalala. Viva Mbokodo viva, amaqhawe omzabalazo, umgogodla wesizwe sethu. Kwanhloko kayimi ngaphandle komgogodla. Ngivumeleni ngikhulume ngwembokodo. Viva Mbokodo viva. Ngaphandle komama singayini, bona abathatha umuzi bawuphendule ikhaya. Ikhaya elingenamama kalinafudumala. Mathatha ikhaya baligcwalise ngenjabulo nothando. Ababamba umese ngalapho ubukhali ngakhona. Okuthi uma kufika izibhicongo bavule amaphiko abo basicashise. Isisekelo sikiyo imbokoda engaphelelwa uthando lokubekezela. Ebusisiwe ngesipho sokubeletha umntwana esiswini. Izinyanga eziyishiyagalolunye baphinde bamcashise. Viva Mbokodo viva. Babhekane nobunzima bokubeletha, babhekane nobunzima bokushiywa obaba. Noma kunjalo basifukamele. Viva Mbokodo viva. Jesus. Jesus. Hallelujah. Sengiyacela Nkosi ukuba ngivikele. Lamandla ngiyawajika ukuba ngifikele. Nanoma isilingo singihaqileke. Ngiyahluleka uma ngike edwa sengiyacela-ke. Sengiyacela kuwasamandla, lamandla ngiyawadinga, ngiyawadinga lamandla. Neba-ke samandla, sengihaqile. Ngiyahluleka-ke baba, uma ngikhetha. Sengiyaqala kuwe, sengiyaqala kuwe samandla. Lamandla, lamandla, ngiyawadinga. Nanoma isilingo singihaqile. Ngiyahluleka Jesu, ngiyahluleka uma ngikhethwa. Ngiyahluleka, ngiyahluleka samandla uma ngikhethwa. Ngiyahluleka, ngiyahluleka uma ngikhethwa. Ngiyahluleka, ngiyahluleka uma ngikhethwa. Ngiyahluleka samandla, ay, uma ngikhethwa. Ngiyahluleka, ngiyahluleka uma ngikhethwa. Samandla ngiyahluleka uma ngikhethwa. Samandla ngiyahluleka.
egameni lomfelo wethu Jesu Kristu seNazaretha. Hallelujah. Ngizoqala nje ngokukhethekile ngibulise my spiritual parents, Pastor M and Pastor Simbatha. Hallelujah. Umama uZulu lonibingelelayo, umntwana ngaphansi kwebandla leFaith Amplifier Center, a church that bring light and change to all nations. Hallelujah. Sizogijimela nje ezwini ngokaMathewu 7 ivesi nje sizofunda abemabili ifundeka kanje. Ngakho yilowo nalowo owezwa lamazwi ami uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Layithela imvula, zafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, kepha kayiwanga, ngokuba yayisekelwe yidwala. Haleluya. Sizophinda nje sigijimele lapha ngokwabaseKorinte bokuqala. abaseKorinte bokuqala isahluko 10 verse 4. Haleluya. abaseKorinte bokuqala isahluko eseshumi
ivesi sizofunda nje libe lodwa lithi bonke baphuza kuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni elabalandelayo idwala lelo lalinguKristu haleluya liphilile linamandla lithembekile izwi lakho Jehova khuluma ngalo namanje empilweni zethu egameni lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha haleluya bazalwane emini kuyiSunday kuusuku lomama inyanga yembokotwe inyanga yabantu besifazane inyanga yenzala abantu ngizothanda nje namhlanje ukukhuluma nabo ngencwadi kaMathewu isihloko sami haleluya incwadi yaMathewu isihloko sami sanamhlanje sizothi akusukwa edwaleni haleluya sithola uJesu mangabe lapha uzohlehla uye ku chapter 5 ubekhuluma nabafundi bakhe kwintshumayelo yasentabeni simthola lapho ku chapter 7 esekhuluma nabo esethi yilowo nalowo owezwa amazwi ami awenze uyokufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala haleluya zafika izimvula yafika imimoya zafika futhi nezikhukhula kepha ayiwanga leyo ndlu ngoba yayisekelwe yidwala haleluya ngifisa nje singabantu besifazane ukuthi besingakha izindlu zethu phezu kwedwala ukuze izikhukhula mase zifika bese singasuki kuye ngoba phela izikhukhula sihlobo sami zizofika akukhathaleki ukuthi yakho uyakhe edwaleni okanye uyakhe kuphi kodwa khona iy'khukhula zizofika ngoba ushilo ezwini lakhe ukuthi izikhukhula zizofika noma ngabe indlu yakho uyakhe edwaleni kodwa uthembisile ukuthi indlu yakho uma isedwaleni zizothi seyifikile iy'khukhula awuzukuwa sihlobo sami ngifisa ukukutshela sihlobo sami lapha ekhaya ukuthi akusukwa edwaleni noma ngabe izikhukhula seyifikile empilweni kodwa akusukwa edwaleni ngoba idwala yilo lodwa elinamandla okusiqobela yilo lodwa futhi elinamandla okusikhulula kungenzeka mama wami lapha ekhaya ukuthi izikhukhula ifikile empilweni yakho mhlawumbe ulahlekelwe umsebenzi mhlawumbe abantwana bakho abakumameli ngifisa ukutshela sihlobo sami ukuthi uNkulunkulu uyabona ukuthi uNkulunkulu futhi ukwethembile inqaba nje mawuhleli kuye akusukwa sihlobo sami edwaleni uyahlala edwaleni uhlala noma sekukuphi noma izinto zingahambi ngendlela esifisa ngayo kodwa ngifuna ukutshela sihlobo sami ukuthi uNkulunkulu akuthembisile unamandla okufeza futhi angeke asiyekele ngoba yena unenjongo ngempilo yethu ngifisa ukusho mama wami lapha ekhaya mhlawumbe izikhukhula ey'fika empilweni yakho zenza ukungabazi uNkulunkulu uzibone engathi akekho empilweni yakho ngifisa ukuvuselela ithemba ngencwadi yamaHubo 34 iverse 18 no-19 lapho ethi khona uJehova useduze nabanenhliziyo eyaphukileyo uyabasindisa abanomoya odabukileyo ziningi izinhlupheko zolungileyo kodwa uJehova uyamkhulula kuzona zonke ngifisa nje sihlobo sami ukutshela ukuthi ungasuki kuye uhlale noma ungasahlaleki zingathi izimo mayifika bese uthi mina okanye uNkulunkulu akangithandi
ushilo ukuthi ziningi izinhlupheko zolungileyo wase wathembisa ukuthi uzosikhulula kuzona zonke singomama emakhaya engathi lesingamnusa uNkulunkulu ukuthi asihambise kahle endleleni zithi izimo masezifika bese siyahlala kuye singasuki uhlala kanjani kuye sihlobo sami uhlala ngokuthandaza zithi izimo mawubona ngathi ayishintshi bese ushintsha amagiya omthandazo wakho bese uphosela kujulani ngoba ekujulani asibuyi isambatha ngoba ekujulani asibuyi singenayo impendulo inkinga yethu ukuthi siyasuka kuye usamama wami lapha ekhaya ukuba umsehlo senyuka sekholwa kuyahlalwa ezwini lakhe kuyahlalwa noma izinto engasahambi kahle ngoba wena inkinga yethu sibheka isikhathi sithi kudala ngikhuleka kodwa uNkulunkulu akangisizi bese siyakhohlwa bazalwane ukuthi isikhathi sethu nesikaNkulunkulu asifani kuyahlalwa sihlobo sami edwaleni elinguKristu kuyahlalwa noma ngabe sekunjani ngifisa nje kuwe futhi mama ekhaya ngithanda ukukhuluma nabantu besifazane asebelahlekelwe yithemba ukuthi incwadi yamaHubo 1:19 ivesi lika-11 if I'm not mistaken lapho ethi khona enhliziyweni yami ngiyalonda izwi lakhe ukuze ngingoni ngathi besingalonda izwi lakhe sithi masihambe endleleni bese siyazi ukuthi yena ukhona uthembisile ozwini lakho ukuthi angeke asiyekele izithembiso zakhe futhi singuyeba futhi zingu-ameni azishintsha ziguquki kuyondlula izulu kuyondlula umhlaba kodwa izwi lakhe liminguna phakade ufisa ukutshela sihlobo sami ekuseni ukuthi akusukwe edwaleni akusukwe noma ngabe isimo sinjani ngathi uNkulunkulu bengavusa mama abebezofana noHana okwathi lapho uHana uphenile semthukuluza ngoba nakhe ngathola abantwana kodwa sithola uHana esusa amehlo akho kuphelile engathi besingawasusa amehlo ethu waphelile bese sibheka kophezulu bese sikhuphuka intaba bese sikhuphukela Shilo bese siyabubula kuJehova ngoba uyena wenzile izulu nomhlaba ngiyabonga sihlobo sami ekuseni ngifisa ukukuthembisa nje sihlobo sami ukuthi awuqalile umsebenzi unamandla okuwufeza inqobo nje wena mawuhleka edwaleni akusukwa sihlobo sami edwaleni elinguKristu akusukwa sihlobo sami haleluya Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, babona amandla wonke mina ntambama siphakamisa wena, siphakamisela igama kekho omunye ngaphandle kwakho, asimbonanga Jehova uNkulunkulu oyingcwele, babona amandla wonke sinisela ibongo kuwena, sithi umuhle Jehova, umuhle simakade wena wethu ufanele ukudunyiswa, akekho njengawe, akekho ngalinganiswa nawe, sithi bayede, sithi Ebeneza kuwena usigcinile waze kwalana baba siyabonga uNkulunkulu oyingcwele siyabonga sithanda senhliziyo siyabonga amavula avaliwe siyabonga amafohloza siyabonga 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 oh yes Lord there's none like you
Lord. Babona amandla onke nasemini siyathoba. Siphakamisa wena Nkosi. Sithi ungcwele Jehova. Sithi bayede kuwena. Wena ohleli kwelesithathu izulu. Sithi bayede kuwena. Amakherubhi namaserafime imini nobusuku asuyingcwele. Nasemini sithi ungcwele. Ungcwele. Oh yes Lord. Woo my God. Thank you Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelela emini entambama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bingelela ubaba nomama, uPastor C noPastor Mbatha egameni lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Bingelela ababukeli bonke babukele egameni lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Lo mingaphambili uMamlandi wakaDlamini ngumntana walapha eFaith Temple of Fire Center, the church that brings light and change to all nations. Amen. Singakachithi isikhathi sothanda ukuthi sigijimele ezwini. Sizoqala ku 1 Samuel chapter 1. Savula 1 Samuel chapter 1 verse 1 to bese sigijimela lapha na ku 6 to 20. Hallelujah. Ifundeka kanje. There was a certain man from Ramah, then Akusukwa from the hill country of Ephraim, whose name was Elkanah, son of Jeroboam, the son of Elihu, the son of Taum, the son of Zaph, and Ephraimite. Verse 2. He had 2 wives. One was called Hannah, and the other one called Peninnah. Peninnah had children, but Hannah had not. So verse 6. And because the Lord had closed her womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. This went on after a year. Whenever Hannah went up to the house of the Lord, her rival provoked her till she wept and would not eat. Verse 8. Elkanah, her husband, would say to her, Hannah, why are you weeping? Why don't you eat? Why are you downhearted? Don't I mean more to you than the 10 sons? Verse 9. Once when they had finished eating and drinking in Shilo, Hannah stood up. Now Eli the priest was sitting on a chair by the doorpost of the Lord's temple. In bitterness of soul, Hannah wept much and prayed to the Lord. And she made a vow, saying, O Lord Almighty, if you will only look upon your servant misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. As he kept on praying on the Lord, Eli observed her. Hannah was praying in the heart, and the lips were moving, but her voice was not heard. Eli thought she was drunk and said to her, How long will you keep on getting drunk? Get rid of your wine. Not so, my Lord, Hannah replied. I am a woman who is deeply troubled. I have not been drinking wine or beer. I was pouring out my soul of the Lord. Do not take your servant for a wicked woman. I have been praying here out of my great anguish and grief. Eli answered, Go in peace, and may the God of Israel grant you what you have asked of him. She said, May your servant find favor in your eyes. Then she went her way and ate something, and her face was no longer downcast. Early the next morning, they arose and worshipped before the Lord, and then went back to their home at Ramah. Elkanah lay with Hannah, his wife, and the Lord remembered her. So in the course of time, Hannah conceived and gave birth to a son. She named him Samuel, saying, Because I've asked the Lord for him. Psalms 91, verse 7 and 15. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. Verse 15.
He will call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. Amen. Hallelujah. Siyabonga. Izwi lenkosi malibonga. Ngithanda ukusho ukuthi abantwana basifazane namhlanje kuyinyanga yabantu besifazane. Sibona uElkana la nabafazi bakhe ababili. Oyi-1 wakhona wayengakutholi abantwana. Ukungatholi kwakhe abantwana, it wasn't because of bekangakhona ukukhulela ongakhona ukuyenza abantwana, but inkinga bokuthi uNkulunkulu uvalile bazalwane. So uPenina uye owayenabantwana, but I keep on provoking uHana ngenxa yokuthi uHana akanabantwana yena anabo. Kuumuntu ohlala amlandelela njalo ehlekisa ngaye ahlekisa ngoHana ukuthi wena bapha abantwana bakho thina sinabantwana. Hallelujah bazalwane. So namhlanje emini ngizosho ukuthi namhlanje kunoPenina obhekane naye, but ngiyacabanga nje kumuntu wesifazane ngivumele ngicabanga ukuthi kuloPenina wethu singabantu besifazane sibhekane noPenina oyi-COVID-19 icorona. So ngizosho namhlanje kuwe umuntu wesifazane ukuthi namhlanje emini ngawubuyele eShilo ukhuphukele entabeni uyokhuleka kuNkulunkulu, because uNkulunkulu kukhona izinto azivalile. Azivalekanga because ini, but izivale ukuthi wena sowusekudeni naye awusamnaka usekho kuye awusahlelanga kuye ubhizi nezinto zakho, ngoba singomama singabantu besifazane sibhize indabeni, sibhize emakhishini, sibhizi nasemafonini, sikhohle uNkulunkulu. Ingakho namhlanje sihleli nje into zethu zivalekile, asikhona ngiyaphambili because simkhohliwe umnikazi wezinto. Ingakho ngizosho namhlanje ukuthi bomama sibuyelene eShilo, sibuyele kuNkulunkulu siyokhala, sikhale kuNkulunkulu. Nayo icorona ifikile emideni ayikhethi bala lo muntu, isifo nasi siyehlele wonke umuntu. So ngizosho ukuthi bomama ukuze isifo lesi sisidedele endleleni uPenina lo asukele endleleni, we need to go back to Shilo and pray unto God. Sikhuleke kuNkulunkulu, sihlale kuye, siphakamise izandla, sisho ukuthi uNkulunkulu asenzanga kahle, kepha sibuya kuwe singomama sizokhala. Kufuneka bomama abazokhuphukela eShilo namhlanje eseShilo uMamZulu ukuthi kufuneka abantu besifazane abazokhuphukela eShilo. Icalile lentshumayelo kepha nami namhlanje kufuneka abomama abazobuyela kuNkulunkulu bakhale bathi uNkulunkulu asenzanga kahle, uNkulunkulu sikholele sizokhala kuwe. Nayo icorona isifikele, ayikhethi bala lamuntu, ayikhethi any age, ayikhethi ukuthi ufunde kanjani, kepha isifikele sonke sosingabantu besifazane sibhekene nangu noPenina wecorona. Ithi bantu besifazane, let's go back to Shilo and cry unto the Lord. Siphume ezindabeni, sisuke emakhoneni, sisuke emakhishini. Ake sifane noMaria ozogijimela ey'nyaweni zikaJesu akhohle into eziningi, kepha ahlale edolweni. Ngizothi kubomama, sukumani bomama, let us go back to Shilo and pray unto the Lord. Ukuthi unity is power. Uma sihlangene singabantu besifazane sikhuleka kuye, speaking the one voice, yena uzowuza bese ayaphendula. Mamela kumaHubo 15:91 lithi izwi likaNkulunkulu, 1,000 may fall on your side. Mamela, zizoba khona izifo. They are no longer talking about people kuphela, kepha izwi likaNkulunkulu likhuluma nangalesifo lesi sesikhona ukuthi zizoba khona izifo, but uma sihleli kuye ngeke sisibone. Sizobuka nje emasayidini ukuthi manje kukhona icorona, but ngoba sihleli kuNkulunkulu sovikeleka. So let us go back to God. Let us go back to Shilo and cry unto the Lord and say, Baba sonile, singabantu besifazane siyehle moya ngcwele, thatha indawo sisiza Jehova. Sonile phambi kobuso bakho, asenzanga kahle singomama, asibuyelene eShilo. Father, we thank you for your name. Thatha indawo. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Yabonga. Thank you, Jesus. Baba siyakubonga ngothando lwakho, sathengwa ngenani eliphakeme. Sizosho nje kanjalo. Baba siyakubonga ngothando lwakho, sathengwa ngenani eliphakeme.
Ay, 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 ay. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. What's up? Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. What's up? What's? Ay, ay, ay. Stop.
God, we need more, and we pray for more, oh more. God, we need more, oh more, and we pray for more.
Shilo.